Imizi eminingi iyawo. Amadoda ayalala kuze kusekuseni. Umama wekhaya akanelisekile neze. Madoda, woza kababa udokotela. Sikunikeze iBlack Stick. iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise, ikhule kakhulu. Ibe namandla, kujabule umama egamelweni. ngeBlack Stick. Madoda, ungathembela kwiBlack Stick kababa udokotela. Sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816. Zicelele iBlack Stick kababa udokotela. Kujabule umama egamelweni. Siyabingelela ubingelela baba udokotela baba wesizwe baba ujabule umfana umhla ungathi uyikhehla lomzukulu wamancengezi. Namhlanje sithatha ithuba esingayisoli ngalutho kolesibili ukuthi ake senze ama video siza ukuthi abelaphi bendabuko yini abafuna ukuzoyikhangisa ezigodlweni zabo. Angisho lokho abantu umuntu nje umethu nento afuna ukuzoyikhangisa ngibani ngithi ukuthi ake uze kubaba udokotela siza ukuthi yini osiphathe. Namhlanje sinobaba uMajozi uthi ke unomsebenzi omuhle aniphathele wona. Asicela ukuthi abingelele baba ubingelele. Nina bedlaveni amandla. Umkhulu uMajozi lo ngibingelela wonke umphakathi obona lolu hlelo. Ebese ngibingelela nawe dokotela. Cool. Yebo okay. Yini osiphathela namhlanje kehla? Dokotela ngiphethe imisebenzi yamadoda. Nginekhandlela dokotela umuntu onebusiness. Leli khandlela dokotela noba una ibusiness kodwa uma ufuna ukukhanya izinto ekhaya uthola leli khandlela kehla. Ngiye ngithi ke umuntu mayefuna leli khandlela kumele akube umuntu oneyifiso. Ungafuni ikhandlela kanti umuntu nje ufuna ukubona ikhandlela likhanya, ufuna iba nento eyifisayo. Uma ufisa imali kube njalo, uma ufisa ukuthi into zakho ayiphumelele ekhaya kube njalo. Leli khandlela dokotela ngilichaja u1.5 plus i100 yokuliphosa. Ebese dokotela mhlawumbe umuntu angayithi take shop all back. No dokotela akiwe take shop. Ikhandlela ledokotela lifana namanye amakhandlela. Leli khandlela dokotela ulighta uma uzalala ubese ukhuluma nalo lento oyifunayo. Ngifuna umuntu alighte nje only 30 minutes ngoba ikhandlela liyaphela. 30 minutes ubese uyalicika. Lizothi mawucike bese liba nale yantuthunyana yalo ezavela kulona. Lo ntuthu dokotela iyona ezohamba yokwenza lento oyifunayo. Ngiyakuzwa. Yebo. Ngiyakuzwa. Labantu abakwazi ukulanda. Umuntu dokotela uyalanda ikhandlela, unelungelo lokuzala mina azolanda ikhandlela. Yebo, futhi ngiyakujabulele ukuthi umuntu mase efikile aze kimi ngoba izinto eziningi siqala sabantu sihambe sigxilana nenyanga kuthiwa izinto ayiphumeleli. Mase ufikile kimi ikhona idepartment esodlula kuyona esoqala kuyona ukwenzela ukuthi lento ozoyithatha ngazo ukuthi izoba impumelelo yini kuwena. Kodwa ungathi uma ufika kimi bese utawuzikhokhela department uzayikhokhela. Yebo okay. Izokhokhela. Awuzayikhokhela kahle department. Hayi yesolala kahle. Yeah, uthini mkhulu? Ebese dokotela ngiphatha insipho. Lensipho le dokotela i1.3. Ngifuna labantu abathi bafuna imali eshesha kwezinye inyanga ekumina. Angathi umuntu namathunzi amnyama. Angathi umuntu izinto zakhe azihambe kahle. Mase uphethe lensipho dokotela ugeza ngalensipho. Ugeza ngalensipho dokotela 3 days ayipheli. Uphinde uyidlulise 3 days uphinde ugeze ngayo 3 days. Lensipho dokotela noma ngabe uhamba kuphi, uma ngabe uyindoda eshimana uzithuka usuthanda abafazi la ubona khona ukuthi lento yenza active. Uma umuntu esifazane kulula kakhulu ukuthi usuthandana. Kulula kakhulu ukuthi usheshe ugaxele emadodeni. Ngisho umuntu wesilisa usuthandana. Uma ngabe ushimana uthuka so uhlangana abafazi obongazi bese ungatholana nabo. Yebo dokotela. Manje abafazi babanana. Abafazi abanayo inkinga dokotela kumuntu kodwa sikholelwa ukuthi mayime ngoti kakini ubuke mina wena. Ngiphuzile dokotela. Ngizake kuluka Majozi. Ngiphuzile dokotela ngathi man ungagijima uzangidlula nje. Majozi nginkinga Majozi. Yey Majozi ngeke kuluka. Dokotela uzangidlula imana mana ngapha ngemuva dokotela. Ngijimanga ngathi komunye umuntu. Ngishima ukuthi ngikuphela. Singezwana naye. Ithi ngibibambene. Ebese ngimtshele ngithi kahle bhuti. Wagijima kangaka uzangidlula nje ngimbona ukuthi hey ave ngijahele lo muntu kahle bhuti. Kahle bhuti. Mana ngapha. Ngoba nami lokugijima nako ngiyakwazi kodwa ngoba samadoda ake siqale sihambe kahle. Ngambona dokotela ukuthi ave gijimela bhuti. Ugijinyiswa isibhanyana.
Isibanyana. Isibanyana lokho kuncane lokho uphethe isibanyana ngamncenga wehla. Uthe uba ehle nje ngimbona cha wavuma manje umuntu wasemzini kona kuyisilinyana lo ngase ngidonse yake dokotela angikho ke lapho dokotela ukuthi ngayidonsa ngenzani kwazi yena nami yes thina swabile kodwa bona ngayidonsa dokotela ngisho ukuthi khehla lami zikhona izinto kakhulu dokotela kade siye kwamanye amazwe kwamanye abantu baye bathi solanda izinto ukuya kwamanye amazwe ngeke ngiyela mina ngohlangana nabantu ngokhuluma nami hayi ngoba ngolanda izinto hayi izinto zikumina abantu abafuna izinto omkhulu ezinamandla yini ungabanikona dokotela ngiphethe izinto zamandla dokotela sengikhathele ukuthatha umuntu ngifuna imali esheshayo izinto ayikhanye kimi lapha ekhaya dokotela kunesithwalo enginaso lesi sithwalo lesidokotela ngisisho emoyeni angifani nalezangoma ezithatha isigodlo zesibeke ku TV esami isigodlo si privacy ngidinga umuntu mase ekhuluma ngento yokuthwala ngoba phela into zabantu ezinkulu lezo ezingenziwa mina zizwela amadoda angiphethe ngicela ukuthi umuntu engithinte kule number ethi 060 4538 480 anginayo enye number dokotela futhi angifuni ukuthi mangabe ukhuluma nami uthi dokotela ngikufakele imali cha ungayikhulumi lonto ngifuna uzeke uma ufuna into zamadoda ngoba khona into zamadoda dokotela lapha ekhaya ngasho ukuthi ngifakele imali cha ungathi ungifakele imali ngifuna ungifakele imali ngifuna wena lento izongena kuwena akuziyona nami kodwa ukuthi idlana ungangibuzi lonto ukuthi idlana akudokelaami lena ungangibuzi lonto ngoba ngingakusho ukuthi idlana nala thiva ngasho ukuthi idlana angikuvilaphi lo uzonakala umsebenzi ungasho sengisho ukuthi ke dokotela yonke into engiyiphethe kulesikhathi esengikusona manje angifuna abantu athi dokotela imali esheshayo cha nginayo leyo nto manje ngisayivalile dokotela ngifuna abantu abazofuna ukukhulisa ubudoda babo ngifuna abantu besifazana abazazi bafunani bahlangana nomkhuluma Jose sibenzele izinto zamadoda dokotela nabantu besifazana baphakama uphakama amabhizinisi ingane zifunde ezikoneni eziphezulu umuntu ethenga umuzi nje efana nami ehlala la ngihlala khona ungasho ukuthi ngihlala kuphi ngisho mkhulu ungasho ke njengathi siyafaye kodwa ngisho ngikuze ngidlula ngithe mana ngapha ngidlula nje mangemuva dokotela ungayi ngaphambili futhi abona nje majozi ngifika lapha eparking ngithi umajozi uhlala lapha kwamanje into emi lapha kune reserve emgaqo ongene u2 yebo ungena ngenhla noma ungena ngezansi phela uma sekulinde la uzophuma phezulu kunjalo nje dokotela ngathi hayi ngathi ngiyabuka nala umuzwa kodwa nasenalo wakhe ngathi mina hayi kanti kube yini mhlawumbe uhlala ereserve kuphela cha dokotela mkhulu usuvalisa kubantu 10 khehla dokotela angibonga kakhulu umsebenzi osebenza nabantu ngokubambisana kakhulu ikhona into engizokutshela yona dokotela noba ngaya ugovernment marshal private hospital kanjalo nje kunesibhedlela kwisibhedlela ugovernment kunemarshal private kunemarshal lezi zinto dokotela zisho ukuthi umuntu esengenile esibhedlela uyafa nasenyangeni ke sizola sitole nasenyangeni kuyenza ukuthi sikusize ungasizakala amashala khona lawo ngeenkinga zakho ezidinga ukuthi ungagive up sondela kithi sikwazi ukubona ngezinye indlela sina amanye ama option ngoba phela uzobe ungaphumanga umphefumulo yebo khehla baba sinike inamba ocela inamba dokotela 060 4538 480 ngisawukhehla lenyoka noma umkhuluma Jose nguyihlalo ke manje siyabonga kakhulu khehla angibonge dokotela Imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woza kababa udokotela sikunikeze iBlack Stick iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama egamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kababa udokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 Zicelele iBlack Stick kababa udokotela kujabule umama egamelweni